Nina bendlula methedla kwezindi ihlahla nazindaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo izona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Lifihla ngesizotha isekela Lemeya KWADUKUZA. Elekamthanya lilindele ivakashi kuleli iphasika. Kanti uhulumeni uzibophezela uxhasa abasakhulayo. Sanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Uchazwe njengomholi bewukhathalele umsebenzi wakhe uThulane Mbazo Ntuli obekade eliphini Lemeya kumasipala kaDukuza ongasekho. Lokhu kuqhambe kwinkonzo yakhe yomngcwabo namuhla njengoba bekwendlini yakhe yokugcina ekhaya lakhe esigisi ngasempangeni enyakatho nelekamthaniya. Kuzokhumbuleka ukuthi uNtuli wedlule emhlabeni ngesonto ledlule ngemuva kokuquleka esemahhovisi kamasipala kwaDukuza. Sikhulu isilile eqenjini le-ANC ngokulahlekelwa iphini likaMeya wakumasipala okaDukuza uThulane Ntuli. uNtuli ubekwe endaweni yakhe yokugcina ekhaya lakhe esigisi budebuduze nasempangeni. Unobhala we-ANC kusifunda iGeneral Gizenga Mpanza uSiphesihle Zulu uthi bafolwe embiza ngokwedlula emhlabeni kaNtuli. Ngibone ngathi silimele kakhulu ngoba ebesakulindele kuyena kakhulu ngoba besemncane besalindele ukuthi naye akwazi ukuthi adlulisele ulwazi abenalo adlulisele kwabanye. Lelo thuba ke lifikile lona ngoba ubengeyona indoda enomona, ubengeyona indoda efuna ukuthi iphakame yodwa, kodwa ubemningi kakhulu ekuphakamiseni abanye abantu. Baningi abantu abazuzile ulwazi kuyena, kodwa ngikholelwa ukuthi ubengakawuqeda umsebenzi wokufundisa ngokolwazi abenalo. uZulu ubese eqinisa umndeni wakwaNtuli idolo ngokwethembisa ukuthi awuwodwa kulobu buhlungu kepha bakanye nawo. Umndeni mawazi ukuthi umzimba wakhe namhlanje sizofaka emhlabathini, kodwa imbono yakhe iyosala yona enhlizweni zethu, naye futhi uyosala ephila enhlizweni zethu. Ngakho ke siyafisa ukuthembisa umndeni ukuthi ukungcwaba uThulane namhlanje singcwaba umzimba, kodwa imisebenzi yakhe ngeke size siyingcwabe. Siyoqhubeka sidumise, sixoxe nangegama lakhe ukuze izukulwane ngezizukulwane zifunde kulokho okuhle akwenzile esesemhlabeni. Usotswebho kumasipala kwaDukuza uNtokozo Mbatha uthi bazoqinisekisa ukuthi baqhubeka la agcine khona uNtuli yize ukuhamba kwakhe kuzoshiya igebe elikhulu ikakhulukazi njengoba bese beqalile bekhankasela ukhetho lika-2024. Umuntu lahlelwe kakhulu especially kule treasury ubekwazi ukuthi akwazi ukuthi a fundraise for the organization ukuze organization yethu ikwazi ukuthi yenza ama programs azokwazi ukuthi ke siye ebantwini njengoba sazi nje sibesibheka ukhethweni elika 2024 bekade seqalile ekwazi ukuthi ehlele ekuthenini sibe nezinto ezosilekelela ekuthenini sikwazi ukuthi siwine ukhetho la 2024. Kanti ke usihlalo we-ANC kusifunda iMusa Dladla uMusa Cebekhulu uncoma amagalelo kaNtuli ekwakheni ukhongolose eGeneral Gizenga Mpanza. Kodwa siyafisa futhi ukuthi sikusho ukuthi mhlawumbe ukukhumbula kwethu uComrade Mbazo kuyomela ngempela sibe abantu abalandelayo emelelweni nasempilweni abeyiphila uComrade Mbazo, ngoba siyazi ukuthi umuntu obe-unifya kakhulu, umuntu obekwazi ukuphila kuzo zonke inhlaka ngaphakathi kwakwa-ANC ezingavumelani ngembono, kodwa zikwazi ukuhlala ndawonye, zikwazi ukuvumelana, bekwazi ukumukela yonke indawo. Ezindabeni ze1KZNTV kube kumqondisi Myeni esigisi. Ngongqosho ezokuthuthuswa komnotho ezokuvakasha kanjalo nezokongiwa kwemvelo KwaZulu-Natal usiboniso Duma uthi lesifundazwe silindele izinkumbi zabavakashi njengoba kubhekwe kona amaholiday ephasika. Umthombeni usho kanjalo ngesikhathi ehambela ulwandle laseThekwini lapha kuveze khona ukuthi konke kumi ngomumo ukubhekana nezivakashi ezizohambela izinkalo zonke zesifundazwe. uDuma kuphinde waqinisekisa abavakashi ukuthi ezokuphepha iseqhulwini kulesifundazwe kanjalo nolwandle luphephile ukuthi abantu bangabhukuda kulona. Lokhu okubonayo ngezinye zezinto ongazilindela uma uvakashela isifundazwe KwaZulu-Natal. Lawa ngamazwi angqongqoshe ezokuthuthukiswa komnotho, ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo KwaZulu-Natal
uSiboniso Duma. Usuku namhlanje sizolontsha usuku le festival ezosilekelela ekutheni sibuyise umkhosi kaNkulunkulu ebizwa ngePassover and sizolontsha eThekwini olwandle ukuvusela ithemba kubantu ukuthi tourism as a sector iyakhula esifundazweni sethu. Ngicabanga sithe ukukhinyibeza kancane ngoDisemba uyazizwa kodwa inkulumo ezimnandi ukuthi mawuhamba nje nawe la kule ndawo uyazi ukuthi abantu ba happy namahotela asefikele kwa 70% amanye. So sithe sicabanga ukuthi ake si revive si rejuvenate mood abantu bazi ukuthi KwaZulu-Natal isisisombululo KwaZulu-Natal indawo yokuvakashelwa abantu bakhona banothando abantu bakhona bayanakekela. Imeya iyethe kumxolisi Khawunda uthe ulwandle liphephile. Ingakho emabhishini awu23 awu19 asebenza ngokugcwele ahlanzekile akulungele ukuthi bonke abavakashi bezizwe bejabulile beneme ngokuthi bebe lapha eThekwini edolobheni lakithi ngoba futhi no swimming pool esinabo abaningi babo bayasebenza munye kuphele lo wabantwana nje esawulungisa ngoba uneyinkinga eninganyana esithemba ukuthi ke akuzukuphazamisa beduze kwawo uma uya ngase Eddington bakhona abanye swimming pool so asibaswele swimming pool lapha eThekwini baningi kakhulu isemalokishini bakhona nasendaweni ezisemakhaya moya emnini emgababa bakhona futhi swimming pool lapho zonke indawo nakuma suburbs akhona la eThekwini. uDuma uthe ezokuphepha ziqinile kulesifundazwe. Ezokuphepha ne-intelligence sihlanganile nayo as law enforcement agencies basithembisa kona ukuthi bazoba visible qala cishe uzobona nje mohamba kule insuku uzobuza ubona imoto zaka transport to RTI uzobona amaphoyisa amaningi kodwa kubaleke kakhulu umphakathi ukuthi wona okwazi ukuthi usiqinisekise ukuthi sizigadele indawo zethu amaphoyisa vele register encane kodwa sicabanga ukuthi kuzoba khona improvement and siyafisa nokuthi sisuke emqondweni nabantu indaba ukuthi iKwaZulu-Natal sengathi indawo engaphephile ngoba sisebenza sonke siwumphakathi kufanele sizikhiphe igebengu kodwa kufanele zazi ukuthi uma nje kuloko kuba khona ubugebengu uyancipha umnotho wezwe lethu kanti umnotho wethu yamanje usuyakhula and ukhombisa udlondlobala kakhulu ngoku-attracta more tourists and umkhanya ukuthi isifundazwe esivakashelwa kakhulu ama-international tourists ezobheka i-Big 5 lapha kuhluhluka. uDuma uphinde wadlulela esikhumulweni sezindiza eKing Shaka lapho amukele khona indiza yokuqala ngqa ephuma ezweni laseZambia akulandela ukuma kwayo ngenxa yobhubhane lwe-COVID-19. Uthubele ingqayizivele emlandweni nje wase-Afrika nowezwe lethu ngeke ubale ungambali ubaba uKenneth Kaunda owekade umholi we-UNIP yaseZambia kuleya minyaka. Ungacabanga uMadiba, ucabanga ubaba uThambo, ucabanga iFreelim yase-Mozambique. Muso yabona ukuthi umlando uyaziphinda-ke manje ukuthi into ababayilwela igcina isifezekisa-ke namhlanje muso uzothola ibhanoyi elisuka esikhumulweni saseLusaka amasosha omkhonto ahlala isikhathi eside kakhulu isikhathi sobandlululo selifika esikhumulweni saseThekwini esiqanjwe ngelembe leqamanye amalembe kusho ukuthi siyathuthuka-ke ekutheni senze umnotho wethu sizambisele sisonke sama-Afrika ama-Afrika anqumile ey'hlanganele wodwa ukuthi ayobe seba nendlela azibophezela ngayo kuthiwa i-Africa Free Trade phecelezi lezokwazi khona ukuthi umnotho wethu sizambisele sinegolide ezweni lethu sinesihlabathi siney'mayini-ke nama-diamond then eZambia uzothola ukuthi banekhopha nezinye zonke nje iy'mpahla ezihambayo ngoba sinesikhungo esikhulu la ekufudukela khona eThekwini ihamba nase-Richards Bay uthi mohamba kuzona lezo ndawo ukwazi ukubona ukuthi umnotho ungena khona so leli bhanoyi lizolekela ey'ntweni ezinjalo. Ukuxhumana kwalamazwe womabili kubalulekile kwezomnotho. But the most important thing that you're focusing on, it comes with economic development because whether it's tourist, whether it's cargo, as long as it is coming into South Africa, we're happy. And also with us, our exports is going to assist in making it easier for any entity which is in KZN to then export their goods to Zambia. uDuma uthe isifundazwe sibuya kwizingqinamba ezahlukene. Sicabanga ukuthi iTheku njengomkhandlu liyakwazi ukuthi ke lilethe linxenxe abavakashi linxenxe abatshalizimali abazokwenza nje ukuthi isimo somnotho sithi ukuthuthuka umnotho kwathi ukushaya kancane kusuka ngeminyaka ka2019 kuze kuyofika iminyaka ka22 ngesikhathi sokuvet nangesikhathi seyikhukhula nangesikhathi ke kuba khona izibhelu ezazenza ukuthi ke kuthathwe izitolo seziyavuselelwa ke lezo zitolo uhulumeni useqhulwini ukwenza sure ukuthi asikwazi ukuthi sithuthuke. Ezindabeni ze1KZNTV ngu Ayanda Dube ngibika ngiseThekwini.
Sekela ngqongqoshe komnyango wezokuhweba yimboni kanye nokuncintisana kuleli nomalungelo ogina uthi njengohulumeni bazimisela ukuqhubeka nokuxhasa imboni zosomabhizinisi abasakhulayo ukuze kuzodaleka amathuba emisebenzi kukhulu nomnotho wezwe. Ugina usho kanjena ke Sitenge enyakatho nelesifundazwe ngesikhathi behambela imboni ekhiqiza ke izicathulo zesikhumba eyaziwa ngeLighthouse Footwear Leather Shoes evulwe ngokusemthethweni eminyakeni emibili edlule. Ikhwelo likahulumeni lokuqoquzela osomabhizinisi abancane kakhulukazi ekutheni basungule izimboni ukuze kuzodaleka amathuba emisebenzi kukhule nomnotho libonakala seliqala lisabela esifundazweni KwaZulu-Natal. Lokho kugqame njengoba lo mnyango kade uvakashele indawo ekhiqiza izicathulo zesikhumba ezinze eStenga njengoba kuyimanje le ndawo isiqalile ikhiqizela iphinde idayise ezinye zezitolo zeingubo ehlonishwayo. Isektor le esikuyona esebenza ngokwendwangu esebenza ngokweleather eyakha izicathulo sixhasa ngendlela enkulu si-Department of Trade and Industry and Competition sithi iSouth Africa iKwaZulu-Natal more especially ikade yaziwa kakhulu ukuthi uma ufuna isicathulo uya KwaZulu-Natal uya koStenga uya koPinetown uya eThekwini sithi njengamanje Maritzburg even uya koNambithi yikho sithi sisebenzisana nomnyango sisebenzisana even nane province sithi sibuyela kanjani kule ndawo yethu as iKwaZulu-Natal as South Africa esitheni asibuyele sibe isizinda siyeke ukuthi sithembele ezintweni ezifikayo evele emazweni angaphandle. Oyisikhulu esiphezulu kule mboni uthi kule ndawo bakwazi ukuqasha abantu abangakazi basebenza inhlobo babanika amathuba okubaqeqeshela lo msebenzi kwakho isicathulo. Well, we currently have in our books about 30 people, but some of them are trainees and some of them are casuals that are starting out. So in this industry, to give you briefly, it's a very labor-intensive industry, but it's also a specific industry, so it doesn't really relate to other industries. So when someone comes in who's never worked in the footwear industry, they have to start from the beginning. So we have to give them training. So that's what we do. So in this area, for instance, there's never been any shoe manufacturing whatsoever. So this is the very first shoe manufacturing plant ever in Stenga. Ukina uthi njengohulumeni bayazibophezela ekuxhaseni izimboni esikhiqiza izicathulo. Kuningi ukuxoxisana sekube khona at the level yabo laba abaproducayo la esibe khona ne-master plan uhulumeni sithe kwi-master plan silethe bonke abasebenzayo kule mboni yezicathulo nokwezinto ze-leather isikhumba sabiza bonke sabiza abasebenzi sabiza ugovernment sathi yini esingayenza ukuze sibuyele emuva sibe nezivumelwano eziningi sithe sinama-target ukuthi ngo-2030 nje asenze sure ukuthi la eSouth Africa izicathulo si-produce up to 60% izicathulo zobe idayisa zenzani sivele eSouth Africa ngoba sifuna ukuthi siyisebenzise within the country sifuna ukuyibona nathi si-exporta siyisa kwamanye amazwe ngaleyo ndlela sobe sivula amathuba amaningi omsebenzi. Kodwa Sibisi kibika ngiseStenga. Ake sithi shelele itolo umbukelo sophinde sibuye nezinye zeindaba. Asibonge nena besilo siphinde sinamukele nisabukele zona izindaba ze1KZNTV nazi indaba okuyize sithi ngezihamba phambili. Lifihla ngesizotha isekela Lemeya Kadukuza. Elikamthanya lilindele livakashi kuleli iphasika. Kanti uhulumeni uzibophezela ukuxhasa abasakhulayo. Iqembu le-Action SA lithi ke kubonakala kukhulu ngamandla kwesekela kwalo kwaNongoma enyakatho nalesifundazwe njengoba liphumeka indawo yesithathu ngokuvotelwa lehlula kamaqembu afana ne-EFF, iPA namanye njengoba belingenele okokuqala nqa ukhetho lokuchibiyela kusona lesifundazwe belikade ke liqhubeka kuward 11 kwaNongoma izolo. Uhlalo leli qembu KwaZulu-Natal uzwakele emncwango ubuye futhi adabuke khona kwaNongoma uthi lemphumela isho lukhulu futhi izinkomba zokuthi abantu bayakholelwa ekutheni leli qembu lingenza umehluko kwimpilo yabantu bakulesifundazwe. Ngemumva kokhetho lokuchibiyela obulubanjwe kuward 11 kwaNongoma enyakatho yesifundazwe, iqembu le-Action SA lingenele okokuqala nqa ukhetho lokuchibiyela KwaZulu-Natal. Leli qembu likhombise ukundlodlobala njengoba ke libe sendaweni yesithathu ihlula ke amanye amaqembu. Uzwakele umncwango ngohlalo wayo KwaZulu-Natal
Uthi-ke yize noma bengayiwinanga iwadi, kodwa-ke lokhu kusho lukhulu ukubona ukuthi-ke bahlule amaqembu amakhulu babeke sendaweni yesithathu. Thina noma singayiwinanga iwadi, sibona si-achieve olukhulu okhethweni lolu ngoba njengama siyayibona ukuthi ngempela kubantu baKwaZulu-Natal simi kuphi kubona ngoba sizokhumbuleka ukuthi bekunamaqembu awu-8 lapha ade engena ukhetho. Amanye awo akade abakhona lawa nongoma noma la KwaZulu-Natal ongabalwa kuwo i-ANC, i-IFP, EFF, kuzoba i-NFP. Kodwa sikwazile ukuthi phezwalokho silale number 3 emaqenjini amakhulu sithola khona u10.2%. Lokhu thina kukhombisa ngokusobala ukuthi uma sisebenza nomgqibho esihamba ngawo sokwazi ukuthi ukhetho luzayo ka-2024 sikwazi ukuya kubantu sambela phezulu ekuthenini siyiqembu ngempela ezokwazi ukubamba iqhaza ikakhulukazi kwipolitiki yaKwaZulu-Natal nasesifundazweni. Isibalo sikhombisa ukuthi-ke kwahlile ukwesekwa kwamanye amaqembu njengoba i-IFP yehle ngamaphesenti 4, i-ANC yehla ngo-5.3%, i-NFP yehla ngo-6.5%, kwase kuthi-ke Action SA yona izibalo zayo ziye zanyuka ngo-10.2%. Umngcwabo uthi-ke lokhu-ke kuyinkombe ukuthi-ke ngokhetho lwangonyaka ozayo lukazwelonke basazoqhubeka-ke bawanyakazise amaqembu njengoba benzile namhlanje. Sobala ukuthi ngempela ukukhula kwe-Action SA kusho ukuthi iconzula konke amaqembu ezepolitiki, alikho elingathi lona aliconzukelanga kahle alithintekanga ngokukhula kwe-Action SA. Ukukhula kwezibalo zethu sitshela ukuthi sithathe konke amaqembu ezepolitiki, ngakho sinethemba ukuthi ukhetho luzayo 2024 songena ngempela abantu baKwaZulu-Natal benayo iqembu elizokwazi ukuba i-choice noma option yabo, nanokuthi sibuyisa ithemba abantu bakithi yokuthi singabeka noshintsho lasifundazweni. Yipho sithi sijabule kakhulu ngemiphumela esinayo, sithembe futhi ukuthi abantu baKwaZulu-Natal nakwezinye indawo boqhubeka ukusithemba ukuthi ngempela siyiqembu lakwazi ukufika noshintsho empilweni zabo noma emphakathini abahlala kuyona. Iqembu neqembu liba nomgomo-ke eliyaye lizibekele wona. Umngcwabo uthi-ke i-Action SA umgomo wabo ukuvala igebe lokungalingani. Action SA sizoba ingqungquthela esizoba nayo la sizobe sibheka khona somkhulu wethu wokhetho make phela unyaka singo-October, nanokuthi sibheke imigomo yethu njengeqembu. Uzokhumbula iqembu eseyisha leli elineminyaka nje emibili alidala, okutshela ukuthi selenzelele ukuthi sikwazi ukukhuluma sibheke ukuthi siyazi phambili. Kodwa esivumana ngakho kwi-Action SA ukuthi kumele sisebenze ngokuyikhandla ukuqinisa ukukhulisa komnotho kakhulukazi wa-South Africa nezifundazwe. Siqinise futhi nanowezemfundo ukuthi kumele ezemfundo zilingane, kuphelele igebe phakathi kwabantu abahlala emadolobheni nasemakhaya. La khona imfundo emakhaya inganako, la khona emakhaya uthola uthisha eklasini, kuphele iveki uthisha uhambele imihlangano yakwasathu. Lezi-ke izindaba ze-1KZNTV, mina nginguSamukeliso Nqulunga, ngise-Richards Bay. Imeya kamasipala waseMdoni ogwini oseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal uSibongile Khathi uthi kuqhubeka uphenyo ngalabo ababeka ihlabathi esangweni lalo masipala kusuka-ke ngeviki eledlule nokwamisa nse ukusebenza kwalo masipala. Kuzokhumbule ukuthi lo masipala kwami ukusebenza kwakusukela ngoLwesine ngeviki eledlule nokwaba nomthelelo ukuthi idolobha ligcineke lingcona phuhlu ngoba umasipala uhluleka ukuhlinzeka ngey'nsiza. Kwisithangamtha bezindaba uKhathi uthi-ke babambeka imihlangano embalwa nosomabhizinisi ababekade beney'khalo ezasuswa ngokukhishwa kwethenda ka-48 million amarandi yokulungiswa komgwaqo. Imeya kamasipala uMdoni uSibongile Khathi uthi kuqhubeka uphenyo ngalabo ababeka isihlabathi esangweni lalo masipala nokwaholela ekutheni kumenze ukusebenza kwalo masipala. Kanti uthi lokhu kwasuswa ukukhishwa kwethenda ka-48 million yokulungiswa komgwaqo. Kanti kukhona osomabhizinisi ababenganeme ngalokhu. Investigation is underway because there is a sand that has been in the municipal gates that has been stopping communities to enter, as well as the employees of Umdoni to enter the municipal premises. It's the investigation that is going to tell us if they actually did close the municipal offices or not. Ube sechitha udaba lokuthi umphathi walo masipala akakufanele ukuba kulesi sikhundla. Ukhathi uthi balandela yonke imigomo uqasha umphathi walo masipala.
futhi ngokwemfundo yakhe ukufanele ukuba kulesi sikhundla. The process of employing or appointing Section 56-57 managers is outlined in the Systems Act on how we go about undergoing those processes. And it's the processes that has been conducted by the municipality, and we followed the law to the team head. On top of that, the qualifications for managers when we hiring them or when we appoint them, they are being confirmed by SACA, and we did follow that process. We do have those documents in our position. Qualifications were confirmed by SACA. We do have them. We satisfied ourselves as the municipality. Uphinde wachitha amahlebezi ukuthi ukuvala thaqwa kwalo masipala kuhlobene nepolitiki. It's not for the mayor to believe if the protest is politically motivated or not, because we're dealing with facts before us. And facts before us is confirmed by the meetings that we had with people who have been aggrieved. So I cannot sit here and say the protest was politically motivated, because people who are affected or community members who are affected, we have engaged them, and there is nothing political that has came forward in those engagements. It was just grievances that we have addressed, as I am saying. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisemduni. Miyeka masipala uMhlathuze enyakatho nelikaMthani uXolani Ngwezi uphenduliso waphinde futhi wethula unosonkontileko omusha ozoqhubeka kumsebenzi wokwakhiwa kwengqalazinde yamanzi esikhaleni nezodla ke sihamba semali ezigidi engama-51 zamarandi. Lolu uhlelo lwentuthuko yamanzi lukwelabhekana ke neyinkinga ngenkohlakalo ngaphambilini nokwaphoqa ukuthi umasipala uMhlathuze umise isivumelane ababenaso nenkampani ephakela amanzi kule ndawo uMhlathuze Water. Loyo oyimeya kamasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Ngwezi uphendule iso lehlanza amanzi esingu-15 megaliter package plant eTronox Gobandlovu ngasesikhaleni. Lo msebenzi ke uzodla izigidi ezingama-51 wamarandi. Kuzokhumbuleka ukuthi ke lo msebenzi bekumele ngabe usuqediwe ngenyanga kaDisemba ngonyaka owedlule, kodwa ke wahlangabezana nezingqinamba ukuthi ke wangabe usaphela nokuphoqa ukuthi kumasipala uMhlathuze uyinqamulule inkontileka yesivumelwano sokusebenzisana phakathi kwawo nenkampani ephakela amanzi uMhlathuze Water. uNgwezi wethule ke usonkontileka omusha kanjalo ke nonjiniyela omusha ozoqhuba lo msebenzi, nathi ke uzothatha izinyanga ezintathu ukuba uphuthulwe. Lo msebenzi ke uzothatha inyanga ezintathu. Lo msebenzi njengoba sesiwuthathile ilokho esiqinisekisayo. Kodwa mangichaza ukuthi le project inomlando ngoba siyithathe thina kade si cancela icontract noma kumbe inkontileka phakathi kwethu noMhlathuze Water, ngoba uMhlathuze Water waqokwa ukuthi awenze lo msebenzi ngonyaka ka2021. So ke ngokubona ke ukuthi asinganeliseki ukuthi iproject ingapheli ngomhla ka6 December 2022. Sanquma ukuthi no asikancela icontract phakathi kwethu nabo bese ke siyithatha sina siyenza ngaphakathi. Use-appointiwe ke njengoba sila usonkontileka kanjalo futhi nonjiniyela ozosiza ngesikhathi kwakhiwa ukuze abantu bakithi bakwazi ukuthi basheshe bacosha amanzi. uNgwezi uthi kize noma engenaso isambe esiqondile sokuthi ke ingakanani imali echithwe ngesikhathi kwenziwa lo msebenzi, uthi ke kodwa iningi kakhulu kuyashaqisa futhi ukuthi uma ufike endaweni awukho kumsebenzi otheni owenziwe, kodwa ke imali yona ibe isebenzile. Uthi ke bazoqhubha uphenyo ukuze ke nenkampani yangaphambilini ebiqashele lo msebenzi isiphendulele ukuthi ke zisebenze kanjani izimali. There is some work which is claimed to have been done here, and there are payments which have been, or rather suggested that they were paid, but when you come here really you just get very shocked, you know. So unfortunately, as I'm saying, these monies were paid before our arrival, so it's only an investigation that can actually, you know, reveal what happened here, and all we are focusing more at is actually to move forward so that we deal with other issues, but our people are able to have, you know, access to clean water, as the Constitution says, because the issue of water is a constitutional right,
as it is enshrined in the Constitution. Emva-ke kwezinyanga ezintathu imiphakathi yasesikhaleni kanjalo-ke neyakhele le ndawo kuyisizwe senkosi kaMkhwanazi nesakwaDube kanjalo-ke namanzi amnyama nabo-ke bahlomule ngamanzi kanjalo-ke namathuba emisebenzi. Sichitha-ke imali noma sizosebenzisa imali la engango-51 million rand ukuthi kwenziwe lo msebenzi. Inkampani zendawo zizocosha lokho kuthiwa i-subcontracting. Kanjalo futhi namathuba emisebenzi azoba khona abantu abazokwazi ukuba bawacoshe lapha akungabantu bendawo nesithokozayo ukuthi ke abantu umsebenzi lo bawenze bawuvikele bazi ukuthi umsebenzi ngowabo. Abagcini-ke lapho uNgwezi uphendule neso lendawo yesikhungo sokuzivocavoca sona-ke esidle isamba esingu-160 million amarandi ebese kunesikhathi eside naso singaqediwe ukwakhiwa. Lezi-ke izindaba zo1KZNTV, mina nginguSamukeliso Nqulunga ngibuya ngisesikhaleni. Ake siphinde sithi shelele idolo umbukelo sobuye sibuye nezinye izindaba. Nina besila sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona izindaba ze1KZNTV. Nazo-ke izona ndaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Lifihla ngesizotha iyisekela Lemeya KWADUKUZA. Elikamthanya lilindele ivakashi kuleli iphasika. Kanti uhulumeni uzibophezela ukuxhasa abasakhulayo. Ake sibheke enkosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18.18 cents kuyidola laseMelika libe ngu-22.65 cents kupondwa waseBrithani libe ngu-19.81 cents umaqhathaniswa ne-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ume $2,017 5 cents ounce ukuthi intengo yelo ngahluziwe yona ube ngu-$84.99 cents umphongolo. Ake sibheke enkosini yezemidlalo. Ayaqina amahlebezi ukuthi iqembu lezikamagebhula ezagebhula umhlaba kamasipala zawubhekisa phezulu. Orlando Pirates iqaleke phansi ukufuna kuvele umutho ngonozinto osuthu amabhesha nkone kaNkotheni amaZulu FC. Ngokusho kozibhinca amakhasana omana lapho ngikutshele. Ekupheleni kwesizini ezimnyama ihlela kokudedela onozinto baza ababili okungu-Richard Oforo waseGhana okunemibiko ethi akayisayindi inkontileka entsha nezikamagebhula ngenxa ongavumelani ngemali okanye-ke ngenkontileka entsha. Omunye okuvela uthi uzokhululwa yileli qembu nguSiyabonga Mpontshane osavimba imidlalo eyisithupha kule season. Ikhulu zezimnyama ngenkani ikholelwe ekutheni umuthwa uzobambisana kahle noSipho Kane okhonya-ke izintini zazo lezi ezimnyama kulezi insuku. Usevimbeke imidlalo-ke eli-12 ye-DStv Premiership nemibili yomqhudelwane we-Nedbank Cup. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othathu oshubhangihang washisa ikhotha zasedlebe kwawokoshane isemabedlane. Zingake besiyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.